Sasiphakathi thina singalala endleleni nanazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Awezombusazwe afuna kuphenywe owamaphoyisa. Ugwetshiwe owabulala uSindiso Magaqa. Kanti kuboshwe inyanga ngokubulawa kucwiwe owesimama. Sanemukelene nabakambombosho omnyama indaba ze1 KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Amaqembu ezombusaza athi akuphenywe ngokusheshsha ngensolo eyibhekiswe kungqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke uSenzo Mchunu lokuyamaniseka kwakhe ngokuba ke nezingxoxo negida mkhuba eyithweswa amacala abucayi nokugxambukela ukuvimba kokusebenza kwamaphoyisa kumacala athinta ukubulawa kosopolitiki. Lokhu kuvela kwisithangamini abezindaba besibinze kukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi. On the 26th of March 2025 this year, a total of 121 case dockets that were under investigation were taken away from the task team as directed by a Deputy National Commissioner Crime Detection, a Lieutenant General Sibia, who was acting on the instruction of the Minister of Police to disband the team. This was done without the authority of the National Commissioner, nor I as a Provincial Commissioner was never informed. Lezi ngezinye zezinto ezidalulwe uMkhwanazi echaza ukuthi kwathathwa amadokodo abephenywa ngamacala abucayi kwaphinde kwahlakazwa nalolo phiko belikade liphenya ngawo ngaphandle kokuthi bona baziswe benokhomishana kwaZolonke uFani Masemola. uMkhwanazi uthi ukuhlakazwa kwalolu phiko beliphenya ngalokho kubulawa kosopolitiki ingoba uyena wagunyaza ithimba labaphenyi ukuthi liyosiza laseGoli emva kokuthi laveze ukuthi lithole kanzima akusebenze kahle ngakho lidinga ukulekelelwa. I as a Provincial Commissioner took a decision to deploy 10 members from this political killings task team to go and support this organized crime unit in Gauteng. I can tell South Africans that this decision was a cause for the disbandment letter of this team. uMkhwanazi uthi kumanje azivaliwe izikhala zabaphathi bophiko oluphenya ngamacala eCrime Intelligence emva kokuthi kwamiswa uMchunu ukuvala kwalezo ikhala. As we speak, the South African Police Service KwaZulu-Natal still does not have a leader within Crime Intelligence because of the letter where the minister suspended the filling of vacancies at Crime Intelligence, which is dated the 31st of December. So to date, we don't have a command of crime intelligence in this province. We are trying to figure out on our own how to infiltrate syndicates because the minister decided these posts must not be filled. IFP, EFF kanye namanye amaqembu bathi akuphenywe kabanzi ngalezi izinsolo lesibhekiswe kuMchunu bese nayo uMchunu eyashenqa esikhundleni ngokusheshsha. Ihhovisi likaMengameli liveze ukuthi lizibonile izitatimende zikaMkhwanazi lasezomemezela amaduze ngezinyathelo ezothathwa uma uMengameli Cyril Ramaphosa eseyibuya kwingqongothela yeBRICS ebanjelwe eBrazil. Kuteba Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV kuJanet 61 ngiseThekwini. Umndeni kalo obekade ngunophala jikelele ophiko lwentsha kwe-ANC Youth League uSindiso Magaqa usamukelile kwisigwebo esinikeza umsola wesine kuSibusiso Ncengwa ogwetshwe kwiminyaka engama-50 ebhadle ejele ngokubulala uMagaqa. Inkantolo ke ephakeme eMgungundlovu maphakathi nekaMthaniya itheke isenzo sikaNcengwa satshengisa inkanuko yemali wangabacabangela ke abomndeni kaMagaqa owalahlekelwa lilungu lawo. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu imgwebe odi likajele ababili kanye neminye iminyaka ngamanye amacala awenzile umsolwa uSibusiso Ncengwa ngokwakha itulo nokubulala uSindiso Magaqa. Inkantolo ithe uzoyidonsa umkanye leminyaka uNcengwa okusho ukuthi uzodonsa udilika jele owodwa. Mr. Ncengwa, you are sentenced as follows. Count 1, conspiracy to commit murder. You are sentenced to 25 years imprisonment. Icala lokuqala ke lumabito lokubulala iminyaka yakho yodonsa phakathi u25. Count 2, murder. You are sentenced to 25 years imprisonment. Icala ke number 2 lokubulala 25 years ngaphakathi. The sentences in counts 1, 3 to 11
to run concurrently with the sentence in count 2. Lezi zigwebo ke so number 1 3 kuya ku 11 zosidonsa umkanye nesigwebo leso sithole ku number 2. Umndeni wakwaMagaqa uthi uzizwa ududuzekile. Soluze lwafika usuku kudala silindele usuku lokuba kuze kuphume isinqumo senkabi eyabulala uSindiso Magaqa. Kona ke siumndeni sibona kukhanya kakhulu nesigwebo futhi asitholile simfanele ngendlela ayenza ubuhlobo ngayo efamilini. Kodwa ke isigwebo sakhe ke asisho ba uSindiso uzaphinda abuye. Abantwana bakhe abaradada, umama wakhe akanamntwana, siyifamily asina brother. Umbutho ka-ANC awunalungu lawo elishobshofu. Ubuhlungu nokwenzekile kodwa ke isigwebo sakhe simfanele. Owasinda kwesigameko nowayesemotweni kaMagaqa uthi selidonsile nokholi licala. Namhlanje ke isigwebo sakhe siphumile, siyabonga futhi enkantolo ukuthi ize isikhiphe isigwebo ukwenzela ukuthi le case sekukudala kakhulu iziqhubekele phambili ngoba mayiloko imile istack ivusa izinto njalo ivusa izinto engabe ngoku sezingcono sezidlulile emndenini nakuthina nje esayibona live thina into iba nezinto ezichukumisayo. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje sila ijustice iyenzeka. Umngani kaMagaqa naye uthi usazosetshisa kahle lesi sigwebo. Khumbula udaba lolukade silisebenza isikhathi eside, so into esifana nempilo zethu mhlambe kuzobuya kahle ebusuku umuntu esehleli wakwazi ukucamanga ukuthi kusho ukuthini lokho. Kodwa siyajabula ukuthi egcineni iqiniso ligcine ngokuvela, futhi siyabonga ukuthi kokuningi besihlala sikusho kugcine kuvelile sokwaziwa iwona wonke umuntu. Abanye abasola bathathu basazoqhubeka nokuqula leli cala. Ezindabeni za-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemkhongondlovu. Sakuboshwa inyanga yaseSwatini esolakala ke kubulaweni kwentombazanyana okutholakala ke isidumbu sawo sicuyiwo nezitho zomzimba edukuduku eMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya. Umufi kuThandaza Dlamini ubika ukuthi ubefunda ibanga likaMatriculation eVezobala High School. Umndeni wakaDlamini edukuduku uthi ke bebelele kwenzeka lesi sigameko kuzosa kube umgqibelo. Bathi ke akekho wabona kwenzeka lesi sigameko njengoba bazi babona ekseni sebethola umntwana esebulewe ekopolotwa amehlo eciwe nezicu zomzimba. Sishaqekile nje masithola umntwana ngosuku lwangeSabatha ekseni ngabo 5. Umfowethu uyavuka uyophaka uyothatha ukudla la siyesiphakele khona akukhona la elala khona ulala kwenye indlu la wayeya ngobe eyocharger, so kusho ukuthi umfowethu wayifaka kulesigameko ekseni ngabo 5. So sithola umfowethu ulele unakho ucuyiwe useswelakele ucuyiwe ukhishwe zonke izitho zomzimba. Lokho kwasishaqisa kakhulu ukuthi unesibindi esingakanani lo muntu ukuthi angenza lesenzo la esithole khona ukuthi uze wamkhipha ngisho amehlo izitho nje eziningi zomzimba azikho. Le insizwe yenze lento eyaseSwazini izinyanga. Sikhonile ukuthi si report isumndeni waDlamini ngoba khona la dingasiphethe khona kahle isinyakazisa sireportile enduneni ngalensizwa kwabonakala ukuthi inhlanga imuka nomoya ngoba ade sireporta besikhokhise sigcina usizo singalitholanga. Sekuze kwafika la okuthenini lensizwe iziyenze lesigameko siyafisa ukuthi ingalo yomthetho idlale indima yayo ekuthenini sithola ubulungiswa noma umthetho bekhona ukuthi amaphoyisa akayithathe lo muntu azosibuyisela izicubu zengane. Thina sifisa ukuthi ingane sincwabe nezicubu zayo. Lo mndeni ke uthi awugculisekile ngophenyo lwamaphoyisa njengoba bekhala ngokuthi akukho abasakutholile ngophenyo lwamaphoyisa kuhlanganisa nokuthola necase number. Lo mndeni ke uthi usabela impilo yawo njengoba ke lo muntu engaqala ukwenza isigameko esifana nalesi kodwa ke yaphinde ephunyuke. Laba ke bathi abakuboni bephephile njengoba nabanye akelekelena nabo bengaboshiwe besagcwele isikalo. Ngisho ukuthi kumanje siyalala khona ekhaya kodwa sibona kubanika inakuza amafoni esikhotheni sesingabantu esifana nokuthi asilele
silala nje silokhu siphayiza phandle oba sazi noma khona abanye ngobe ake lo mfo angeke ayenze yedwa lesenze sifana nalesi okusho ukuthi khona abanye abangaphandle abangenza ukuthile kuthina so ukuphepha nje ezokuphepha azikho esinazo ezokuphepha singabantu abangaphephile okungenzeka noma ngabe yini noma ngasikhathi sini so nje asiphephile nangakho nje ukuba kwakhe lapha asazi ukuthi amaphoyisa amdedelile kumanje noma akamdedeli so sengenzeka noma ngabe yini asiphephile nje. Umeya uMasipala inkosi uMtubatuba ehambisana nomkhandlu bavakasheleke kulomndeni ukuyobonga emswaneni. Umeya uveza ukuthi ke bazokulekelela lo mndeni ngendleko zomncwabo njengoba ke lo mndeni uzobe ufihla ngesonto. Desilayi wathula khona okulimale khona abantu besemontweni baze baba 10 kwakumhla ka11 May nakhona kade besesontweni nakhona futhi kwaba nezinsolo zokuthi kwakukhona umfundisi owayehambe nabo noma umfundisi obuya beyinyanga owayehambe nabo eyesontweni namanje la ekhaya kunesigameko kusolakala futhi umuntu oboshiwe semaphoyiseni njengoba sikhuluma nje manje umfundisi uphinde futhi abe yinyanga usemaphoyiseni njengoba sikhuluma okuyena ophenywayo. Umthethwa ugxeke kakhulu ke izinyanga mbumbulu ezizibiza ngabaholi bendabuko egameni lokwelapha ekubeni benza ke izigilamkhuba. Umthethwa uthi sekujwayelekile ke kule ndawo uma nesigameko sokubulawa komuntu kuvela igama lenyanga okanye kumfundisi noma ke ibandla thizeni. Umthethwa ugxeke kakhulu ke lezi igameko. Eziningi nje izigameko esibonayo ukuthi njengamanje ayisekunomoya omubi ovunguzayo kade sinani lapha edolobheni la khona imonto evele yasuka nje yashayisa abantu abawu5 bonke okunanomntwana khona lapho nakhona yizo zonke izigameko lezi sizibuzayo ngempela ukuthi kanti kwenze njani yiziphi lezi zinto kanti okufanele manje sizenze ngoba uyabona ukuthi akuseyibonje ubugebengu kuphela kodwa sekunomoya nje okhona omubi okufanele uzocetshwa kumnikazi wezinto zonke okuNkulunkulu. Umthethwa uthi kuningi kasebekwenzile ukulisana lehlava sokubulawa kwabantu besifazane nezingane kanye nokubulawa nje kwabantu uqobo kodwa ke lokho kubonakala kungatheli izithelo. Uthi ke njengamanje sekumele kube umphakathi obumbanayo osebenzisana namaphoyisa ukulisana nalezi igameko. Lezi ke izindaba ze1KZN TV nginguSamkeliswe Ngqulunga ngisedukuduku eMtubatuba. Asithi ishelele itolweni nabeselo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Awezombusazwe afuna kuphenywe owamaphoyisa. Ugwetshiwe owabulala uSindiso Magaqa. Kanti kuboshwe inyanga ngokubulawa kucwiwe owesimama. Ungqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi kuzolonke uDean McPherson ehlanganyeleke noNdunankulu wesifundazwe uThami Ntuli bahambeleke endaweni yaseNkandla ukuyokwedlulisela ke itayitela lomhlaba kumasipala. Lo mhlaba kulindele ukuthi ke kwakhiwe kona ke inxangathelo ezitolo ezofukula umnotho wakule ndawo esemakhaya. Kube injabulo kumphakathi waseNkandla enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal ngenkathi uNdunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal uThami Ntuli ehambisana noNgqongqoshe wemisebenzi yomphakathi kuzolonke uDean McPherson bezokwethula itayitela lomhlaba okuzokhiwa kuwo inxanxathelo yesitolo kule ndawo. Amalungu omphakathi abeyingxenye akujabulele kakhulu lokhu. After le nto uminister ngizizwa ngijabulile kakhulu because asikaze sabhekana nento kanje before futhi kuyakhuphula inkandla njengoba besiyazi nathi ukuthi ilidobulopana elincane kodwa for imall le abazoyivula namhlanje ngizizwa ngijabule kakhulu nami ukuthi amathuba amaningi omsebenzi azokwanda entsheni. Sijabulile kakhulu ngamathuba ukuthi azovuleka enkandla umsebenzi ngoba sintsha asinawo umsebenzi isikhathi esiningi imisebenzi simincane ayitholakali futhi kodwa since kuvela amathuba njena siyajabula kakhulu ukuthi amathuba azovuleleka nakithi enkandla siyabonga. uNdunankulu wesifundazwe uThami Ntuli uthi ukwamukela lo mhlaba kusho lukhulu kulomphakathi wakule ndawo esemakhaya ngoba intsha izokwazi ukuthola amathuba omsebenzi kuphinde kuthuthuke nezomnotho wakule ndawo.
Uma kuphumelela ukwakhiwa kwenxanxathela yezitolo, indawo yaseNkandla ngisho abanamabhizinisi emakhaya bazoba nendawo yokuzoorder eduzane namabhange azoba khona onke kuyobalekelela abantu baseNkandla bangahamba amabanga amade. Kuzothuthukisa kakhulu yaseNkandla bisilele emuva kakhulu yaseNkandla abanye omasipala basemakhaya abasilele emuva namathuba omsebenzi nje azoqhamuka ngalomsebenzi. Ngiyethemba ukuthi abantu baseNkandla into ngempela bebeyidinga lena kakhulu ngoba ngibalula ukuthi basilele emuva kakhulu. Ungqongqoshe womnyango wezemisebenzi yomphakathi kuzwelonke uDini Makufesini uthi bese kunesikhathi lo masipala uzama ukuthola lo mhlaba ogcine bekwazile ukuthi badlulisele itayitela kuwo ukuze bakwazi ukuthuthukisa lo mhlaba kokwakhiwa kwenxanxathela yezitolo nezodala amathuba omsebenzi. I was contacted by the Premier, Premier Ntuli, to notify me that this had been a long delayed issue about handing this land over to the Nkandla municipality to be used as a development for a shopping centre which the community has been longing for some time. And so when it was brought to my attention, we looked at it and it absolutely fits our model of using public assets for public good, but also seeing that located in rural municipalities and in rural areas like we are here in Nkandla today. So our view is that we have now given the permission to the municipality to take occupation of the land. At the same time, we are facilitating the full transfer to the municipality, and they will then begin in earnest the rezoning and planning purposes for a private developer then to come in here and build a shopping centre that will create jobs, will give opportunities to locals, and that's exactly the kind of projects that we want to partner in. Imeka masipala iNkandla uNonhlanhla Nzuza uthi bakujabulela kakhulu okwenzekile bazohlela maduzane ukuba kuhlatshwe isoyi lokwakhiwa kwenxanxathela yezitolo ngokusheshsha. Siyathembisa ukuthi maduze kuzobe seqala ukuba kuhlatshwe isoyi bese siqala sibona ukuthi ke indonga ziyakhuphuka ngoba okusifisa kakhulu ukuthi amathuba emsebenzi ikakhulukazi abantu abasha baseNkandla, abantu besifazane baseNkandla, abantu abaphila nokukhubazeka eNkandla bakwazi nabo ukubamba iqhaza kulomsebenzi ozoqalwa futhi esifisayo ukuthi nawo usheshe. Kodwa ke siyethembisa somkhandlo waseNkandla ukuthi kungekudala sizobe sesibona omunye umnyakazo umhlabathi usubabomvu usuphenduka. Sijabule kakhulu futhi sithokoze kakhulu kule msebenzi ongaka ekade sasiulinde. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eNkandla. Inyunyana yezisebenzi Public Servants Association PSA ngamafuphi kwaZulu Natal isinxusa ke izinyaka ezinywana ezimela ke basebenza emkhakheni ahlukahlukene oba ihlale zimohla ngothweni lezisebenzi njengoba ke eziningi zigcina seyisolwa ngoba mdibi munye nomqashi lapho ke izisebenzi zibhekene nezinkinga. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka umbungazo lenhlangano eThekwini kwaZulu Natal njengoba bigubha ke iminyaka eli105 yasungulwa. Kuqame eyizingqinamba ezisabhekene nabasebenzi ngesikhathi inyunyana yabasebenzi bakahulumeni igubha iminyaka yasungulwa. Siyazi ukuthi ngoba celebrate namhlanje siseningi ingqinamba esinazo. Ingqinamba esibhekene nazo kakhulu manje siyiprovince le eminyango yokushodelwa izimali bengakwazi ukuthi baqasha abasebenzi badala amathuba emisebenzi kwiprovince nokulungisa kwezinto zeinfrastructure. Mawungabheka nje kumnyango wezempilo besihlangene nongqongqoshe ensukwini ezidlule la beconfirma khona ama positions vacants angaphezulu ka10,000 badinga imali e5 billion. So abakwazi ukuthi baqashe odokotela laba ba unemployed ingakho sinxuse ungqongqoshe national ukuthi angenelele. Mawubheka education banenkinga efanayo bashodelwa izimali okubeka engcupheni othisha abasebenzayo nesupport staff. Uye ko Status SA uye ko Employment and Labour na wonke ama department. Kodwa okubalekile PSA enye into esikhathaza kakhulu ukuhlunyezwa kwabasebenzi obona ibullyism kuma workplace iqhubeka nanokuchema eqasheni ukuqashwe abantu ngokwepolitiki ungalandela imithetho. Yingakho sinamacala amaningi. Ngesikhathi amalunga lenyunyana ehlangene bekusho izingoma abavame ukuzicula uma bebambe impikisho bekhala ngezinto ezahlukene kepha ke namuhla bebecula ngenjabulo kwaze selumbungazo kukhuzwe umkhuba wezinyunyana ezichema nabaqashi lapho ke abasebenzi bebhekene nezinkinga.
Ngokwami inyunyana sihamba ngayo kumele abasebenzi ngoba ziyaqhubeka zibamela abasebenzi. Zonke ke inhlangano zinazo ingqinamba esuke zikhona ngaleso sikhathi. Ingakho sibagqugquzela nozakwethu abakhona kule industry ukuthi sihlezi sisesayidini labasebenzi ngoba sisesikhathi la siphila khona kuno GNU kukhona ukuzamazama okuhlukahlukene ukuthi asimeni njalo simene nabasebenzi. Asisho ukuthi sinyunyana engenawo amaphutha abakhona. Ingakho uma sithola ukuthi kunama shop steward asuke echema nabaqashi sike sithatha izinyathelo. Siba advise abasebenzi funeke bazi ukuthi mawuvakashelwa uorganizer usuke ephethwe na kwi province. Ngenzeka ukuthi ama unions abhekene nezingqinamba ezahlukahlukene ngoba kuba khona ikhalazo la abasebenzi bekhala khona ukuthi usibani oyi shop steward uchemile la sike sizilungise lezi zinto ngoba siku PSA ingakho sinama values. Ngaso sonke isikhathi sifuna simi nabasebenzi futhi simngeqiniso la sibona khona abasebenzi ukuthi ba wrong siba discourage ukuthi bengenzi izinto as wrong ngoba okubalekile ukuthi masemsebenzini sisize abantu ngokulingana. Phakathi kwezinto iPSA eshaya isifuba ngayo izinga ke lokusabalala kwayo emkhakheni yahlukene ukunqoba inqwaba yamaqala ezinkantolo kanye nasezihlakeni ezilwa nokuxhashazwa kwabasebenzi nokunye ke okuningi kanti izibophezele ukuqhubeka nalokho. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtom Khonamvubu ngiseThekwini. Usomabhizinisi waseLimehile eMnambithi uJabulisa Mchunu uhlanganyeleke nabaxhasi kanye nesigungu sobukhosi bakwaMchunu ngenhloso yokubhunga ngeenkinga ezibhekeneke nomphakathi abawakhele okubala kuzona kwentuleka kwamathuba omsebenzi kanye nokungayitholi ngendlela intuthuko. Usomabhizinisi osemncane Limehile Complex ngaphansi komasipala Alfred Duma uJabulisa Mchunu uthi lo mhlangano bengowokudingida izinkinga ezibhekene nendawo abahlala kuyo. Usuku la namhlanje kusuku lolu kimi olubalekile lapho khona ngibungaza usuku lami lokuzala kodwa ke ngithe namhlanje ngilibungaze ngenye indlela ehlukile njengomuntu omusha walapha endaweni yase Limehile Complex ngaphansi kwa-Alfred Duma Municipality Ward 34 ekutheni ngihlanganyele nendlela lapha emakhosini akithi kaMchunu ngoba thina singaphansi kwenkosi uMchunu kanye nawo onke ama stakeholders athintekayo ngaphansi kwenkosi kaMchunu kuze sizokwazi ukuthi ngosuku lami lokuzala sidingide and futhi sibe nendlela yokuya phambili ekutheni siulekela kanjani sizwe senkosi semachunwini njengabantu abasebasha abakhona endaweni futhi abafisayo ukuthi bephose sivivane njengoba ngusomabhizinisi osafufusa futhi ofisa ukuthi mayikhula akhule nabanye ngakhuli yedwa. Uqhube ngokuthi intuthuko iyona ehamba kancane kule ndawo. Yabona indawo ngakithi ikhungethe kakhulu ukuhamba kancane kwentuthuko kakhulukazi uhulumeni omkhulu. Ngoba mangathiwa ngiyakwazisa sesiwami lapha endaweni yaseLimehile ilokishi elidala kakhulu kunamanye ongasiwacabanga ngaphansi kwamasipala Alfred Duma. Kunendawo ezifikayo kodwa namhlanje sinayo yonke inqalasizinda lapha endaweni ngakithi mawuthi uyabheka sinesikhathi sakha lana kodwa intuthuko ihamba kancane kakhulu. Kepha ke sibonge kuhulumeni kaIFP osuthe waphatha lo masipala ngaphambili waphatha ANC lapho khona sasingazi ukuthi intuthuko yini selokhu kwe umasipala wabuyela ngaphansi kweNkatha Freedom Party ukhulumehlo usubona but into eyi-challenge kakhulu umgwaqo lo omkhulu ongena ngaphakathi since umasipala uwilling ukuthi asifakele itha kule mgwaqo engama-access road but awukwazi kumasipala if lo mkhulu ungakafa. Khona manjalo ubeseveza ukuba bafisa ukuba nendlela ephusile yokuxosha inhlupheko kubantu abaphila nabo. Into engasiza kakhulu umsakazi iwona amathuba emisebenzi azokwenza ukuthi abantu bekwazi ukuzikhipha busy. Yabona nje mazovuka ekseni uhambe emsebenzini uvuye entambama ulungisele futhi usuku la kusasa awulitholi ithuba lokwenza izinto eziphambene nengalo yomthetho and isine rate enkulu ke abantu abasebephenduka osikhotheni nobugebengu bandile nokuhlukumeza kwabantwana nabantu abadala bayangenelwa behlukumezeke. So ngiyafisa mina ukuthi sibe nendlela ephusile ngoba kunendawo la evulelekile ezweni senkosi ukuthi sakhe ingadi singakwazi ukuthi sitshale kuzona uhulumeni asixhasa ukuthi kutshaleke ukuthi mase kutshalekile supply ngoba uzokhumbula la msazi ngakithi sinano boxer center sino spa sinano Shoprite kube thina abantu abaphakela izinto ezidayiswa kungasuka ama veg akomsinga nako Great Town nako Winnie la kodwa nathi sikhona. So siyafisa ukuthi sibe nendlela esingenza ngayo amathuba omsebenzi futhi sinxenxe nabantu abangosomabhizinisi ukuthi abeze bezotshala ngakithi. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseLimehile eMnambithi. Asithi ishelele idolwane nabesilo siyabuya nezinye zindaba.
Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Awezombusazwe afuna kuphenywe owamaphoyisa. Ugwetshiwe owabulala uSindiso Magaqa. Kanti kuboshwe inyanga ngokubulawa kucwiwe owesimama. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.77 maliqhathaniswa nedola laseMelika bengu-24.17 kupondo waseBrithani libe ngu-20.87 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona engu-$3,358 6 cents i-ounce kuthi intengo yolongahluziwe ibe ngu-$68.30 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umkhandlu weMamelodi Sundowns uLucas Ribeiro usephenduka inyama njengoba kubike ukuthi kunamaqembu amahlanu amfuna kuthula kulandela ukushaya kwakhe into ecokeme kumqhudelwano weClub World Cup eMelika. Amanye akulawo amaqembu kubalwa eQatar SC obekudlala kuyona kuPSV Tawa kuleli kubela kube kweBrazil Fluminense elaseTurkey Trabzonspor kanye nelaseFrance Saint Etienne. Akwaziwa mpantshikiya ukuthi ngakube keSundowns izovuma yini kumdedela lo mdlali njengoba izimiselo ukubuyela kwemidlalo yase-Africa yeCAF Champions League neqembu eliqinile ngesizini ezayo. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nena bakamkhumbi kudluka sibona magumgedlelo kamzimba umntana nethemba lonke le indaba sithi khumo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.